Sanibonani, namhlanje ngiza nenye i-Amway Energy Packed Range ewu-0 sugar. So abantu abasebenzayo who are on the gym, abagijimayo, and i-busy stressful life, abantu abasemakhaya. So ngiza nayo ke namhlanje ngizonibonisa yona ukuthi siyisebenzisa kanjani. Iya contribute kakhulu ku-normal functioning of the muscles nakuma nerves. Uyakubona umuntu ethi ama-cramps amajaqamba i-good kakhulu, plus ine-magnesium. So magnesium usungayicheckela wena ukuthi umagnesium wenzani emzimbeni. So nginiphathele yona ke namhlanje ukuba siyibone uba siyisebenzisa kanjani. Siyifaka nje emlonyeni, awudingi namanzi ukuthi uyiphuze nayo. Nansi ke XS i-brand yethu. This is just a sachet. Yeah. So ngizoyivula nje bese ngiyifaka emlonyeni sekuphelile njalo.